Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Kusolo umfana wedlamanzi ohambeke waya ku-Facebook wawucela kusizo mayelana ke nemonto yakhe. Umfana kaMgqumeni ogama lakhe nguSimiselo ungene ku-Facebook wacela ke labo owaba ngumsamaria olungileyo ukuthi akwazi ukumsiza ngokulungisa imonto kababa wakhe. Ngoba ke ethi kuzibonisa ahluleke ukuthi imonto kababa wakhe selokhu yahamba egcekeni nje akazi yazi yahamba. Akwaziwa ukuthi wayeshayisile wayeqhamukephi futhi ke upho bekade keyisebenzisa. Noma kunjalo ke baye bavela ke labo ke abathi ke bazimisele ngokufaka usizo kulona ke lolu xhaso lwakhe ke lomfana. Njengoba ke kuye kwaba ke naloko olungisa ke izimoto obizwa ngepanel beater oke wavela wathi ke yena kanankinga nokulungisa ke le monto angayilungisa ke mahala angafuni ke nendibilishi. Wabe ke secela ukuthi kucela ukusizwa ngamaparts lawo ke afileyo kuyona ke le monto kube khona noma kube khona abazomlekelela ekuthenini kuthengwe ke ingxenye ke lapha ke bakithi kuyani izinsimbi zemonto ezifileyo yena uzobe sefaka isandla ngokuthi ayilungise ngaphandle kokuthandabuza. Lokho ke kwenzekile ngokuthi abantu abaningi babeke sebekushayela ihlombe ke lokho babeke sebelishare ke le post becela ke lowo ngaba ke nesandla ekutheni nalekelele kutholakala ke lezi insimbi zemonto mufa nje. Abanye ke abantu kabadumile lapha ke emagroupini kaMaskanda badumile abathenjiweyo ilaba faka phakathi konjabulo Mdletshe abatheke bayishare ke le post olokuzana ke uThibela kanjalo ke noJobe Sithole. uThibela ubeke sebuza ukuthi ngabe ke le monto ke ngempela ngabe ke empeleni ke ngabe ke le mali efunwayo ke iya kuphi iyakwambatha noma iyakwakhumalo. Wathi kucela ukwazi ke lapho noma kuya kwamseliko khona manjalo koJobe Sithole babeke sebeyishare ke le post beqinisekisa ukuthi ke nawo badinga kusizo. USimisele emva kwalokho ubeke sengena ku Facebook wenza ke ivideo na ku TikTok ebe live lapho ke feze khona ukuthi ke utshwalo bethi ke uyabiyeka. Ukwenza lokhu nje bese kukhona abaqayileke befaka isandla ethi kuyabuyela utshwaleni yena bese eyitshela ukuthi ke uyabiyeka utshwala kodwa ngenxa kaJobe Sithole osemcasulile useyabuyela kotshwaleni. Ubuyela nje emva kokuthi kube khona phela ke uyindibilisho sethe sekungenile ngoba beze wafaka ke nama account details wakhe athi kutholakala kulema account ke details wakhe ke bese kukhona sebefaka isandla. USimiselo umntaka Khumalo ubeke seveza ukuthi kusiyabuyela ke nembala washutha ke ephuza utshwala. Kulobu utshwala buphuzayo belokhu eshila ushutheke ebonakala ukuthi ubeshutha ngefonyana nje okusolakala ukuthi ke imobhisele ngoba isithombe sakhona sibonakala kahle simfiliba nje wena wabona iCamera kithelwe ngamanzi. Uthi ke nembala uyabuyela ke lapha kotshwaleni yena bese eyitshela ukuthi ke uyabiyeka utshwala kodwa makusena abantu abafana noJobe Sithole abayitshela ukuthi bayasi besebenzela ke amaphepha amancane futhi yangadumile. Usho phela uJobe Sithole uJobe lo Jobe lo owasiwayo phela lo Jobe lo wempela lo wasiwayo lo ohamba kakhulu ke nokhuzana ngaliya kwilanga ke kwisoleswe ke ilanga. uJobe Sithole akukho okuthena kwenzileyo ushare nje ipost lapho ke khona besebuza naye ukuthi kahle kahle imali iya kuphi ngoba phela bashaya ngezibongo nga2 laba bafana. Uthi kuSimiselo uyabuyela otshwaleni akwasiwa noma ubuyela ngemali le esifakiwe noma ubevele neyakhe imali kodwa umbuzo uthi uma ngabe uthi ubevele neyakhe imali ubehlaleleni engabuyeli kotshwaleni. Nansi video kasiqiniseka Simiselo empeleni ekhombisa futhi eqinisekisa ukuthi kusebuyele kwimbomboza. Hayi bafana hayi bafana hayi yabona utshwala bese ngithi ngiyabuyeka bese ngibiyekile kodwa namhlanje buya ngiphoqa impela kodwa ngiphuze senongixolela ngiyaphuza namhlanje ngeke ngabona lezi inhlamba ayidingi ukuthi ube super lezi inhlamba qala ukuthuka kanje emhlabeni sekusizakale noma uMthobisi Sithole intatheli hoyigcineni ngoba izobuya manje izovuka ngami isizakale ngami izovuka ngami manje ngibona intatheli lapho isho ngomcimbi obokwenza ingane zesikole kuphela khona zaseprimary ezasebiza imali so zibhizi ifunda esikoleni ubungane zaseprimary izovuka ngami kwayona leyo ntatheli yazi impela yazi hayi impela ngifocus etshwaleni ngikhohle izinto eziningi. Lengwenya engenalo sidala ihloni ithi cela nixolele bakithi ibisibiyekile utshwala kodwa ke
ibona sengazi ukuthi-ke ithuba lokuthi ithi ukushaya thunyana phela asasike noma ngoba-ke yehlisa-ke bakithi lokhu ebekade ibhekene nakho uthi mxoleleni bakithi uwokudala omile. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.